Angiyithinte nale ndaba yomjolo. Ngaphefumulela phansi, ngabuka emaceleni. Ngathi lana kunina kuney'dumbu ezihamba ngey'nyawo. Abanye benu bahamba phezu komhlaba kodwa umhlabathi okwamhlaba usubagqume ngesile bengayiphilanga. Abanye bagqitshwa emhlabathini ubufebe bengabulaphanga. Omunye uthi la magama engiwasebenzisayo aqinile, linjalo-ke iqiniso liyangiqinisa. Yeka kobaba balezi ngane abasafuna amalobolo sebabhizinisa ngazo ngoba imali kumele iphume ebhange labafundi yinani lokuthi amasoka awadonsa asemphule kangakanani inhliziyo. Kanti thina sifelani ngoba bekumele sicathulisane sifundisane. Buka impilo manje ihambisana nesikhathi ziqhubekela phambili. Kepha ngibona intsha yamanje yomcathulo wengane egaqayo uma ifunda ukuhamba iphindele emuva. Bona uma besho bathi badla ubusha babo basebenzisa amagama athi isikhathi samanje asifani nesakudala njengephawu uma befuna ukudlala izisu zabo. Ngathi ngicela ukubuyela phansi. Wonke umuntu wakhuza umhlola wathi hhayi bo awukwazi ukuhlala phansi thina ushiye nemibuzo. Ngathi khululekani iy'mpendulo nizozithola ngokuya kwesikhathi ngoba nina nisazowaphenqa amakhasi ey'nkondlo ezibhalelwe njalo. Ngizozibhala ngigeqe amabhola ngibese nginihayela zona zigubhe kowenu unembeza. Amaxhegu namaxhegokazi athi emendweni kuyabekezelwa. Kube benazi ukuthi omalokazana benu bagcagca nenkece hhayi ngathi kube niyashintsha isisho sethu. Phela masingenawo amaphepha anembala ney'lwane asiyilutho ey'nganeni zenu. Ngixoleleni angisawufuni umendo. Umendo kawuthunyelwa gundane. Lokho ngiyakwazi. Okungisabisa ukuthatha isililo sendoda endala eyayixoxa indaba ngokhihla esikanandi esikhundleni sekhwela. Wathi umlimelo omkhulu awudlelwa zele. Azange ngikuqonde lokho kodwa inkulumo yakhe ibithi ugwayi usuka ntendeni uhlale ntendeni. Nale ndaba yolimi ngathi ibuye ingiphice impicabadala kodwa ithi ngihlale ethembeni okungapheli kuyahlola ngoba nawo umhlolo unayo incazelo. Impela impicabadala engibambe ekhilimili le. Nihlulwa yimpatho mina ngakhula ngokuthi ubucubo obuhle buhamba ngabili. Yebo isifumbu siganisela umakhelwane kodwa ngizosikhona yini ngixakwa yilesi esendlini. Impela impicabadala engibambe ekhilimili. Nihlulwa yimpatho bese nithi angiqhashwa kaze nizokwazi ukuwaphatha wona lamathuba emisebenzi. Indoda ifele emaqeleni kungcono uphile eqinisweni ungafeli emanyaleni. Seningamane ningibize ngempohlo ebibheke emaceleni. Ngixoleleni, angisawufuni umendo. Bathe busisa umhlaba ngamagama. Ngabe sengiyalifica ubizo lwami. Umthu umfana ompofu ngombala. Ngibonga. Ku-Facebook umthu umfana ompofu ngombala, ku-TikTok umthu Tik Studios, wa ku-YouTube umthu Tik Studios, naku-Instagram umthu Tik Studios. Ku-Spotify singakaphosti next but kuno music esifanele siwuphoste ngey'nkondlo esizidlalelayo. So if usilandela ku-Spotify uzothola i-chance yokubona music esiwuthandayo. Iy'nkondlo zethu. Siyabonga kakhulu. Niggas be naughty, niggas be naughty. Nuko kangene, nuko kangene. Abhekisile nuko kangene mfethu. Oh, yeah, ngilindele. Bayangibiza. Landa abaningi, abanye ilanga seliyozilahla kunini. Sithe masiqeda ukunqamula unyaka abanye bembathwa ubumnyama bangakuboni ukukhanya. No-Amosa ngawo ufakazi, abaningi abawubonanga unyaka. Sesilimazwe okuningi, lashiya iqhawe salindele okuhle emculweni walo. Awu Mampintsha, makubanda sengiyotha muphi umlilo webhizinasi lingapheleli ithimba lami engilithandayo leqoqo. Ngaphinde ngashiwa umngani wami owayeshaya ibhodo uKhuselethu, isitapula sebhodo. Ayifeli kawu. Hamba kahle mfokaphili. Ngicela ube yingilosi ezongena ushefu wami ngelanga lami lomshado. Vela ukukho kaNkulunkulu kulapha umuntu umgqomo. Umusa wokuphefumula usuxisa imizane yempilo. Nokuphila kulamalanga sekuyisipiliyoni. Mhlawumbe leyo ngxenye yey'mpilo zethu uma ingaba kuma-CV singayithola. Nokubeka indlebe emsakazweni ngiyakunqena ngoba kuthiwa nyaka omusha kodwa uqala ngezinga. Ngigcina ngizahlulela ngithi kungani ngithe kulo nyaka. Ugesi siphucwa wona egameni lokonga siwukhokhela. Nomnotho ugudla imidlana kodwa siyayikhokha intela. Thina sesiqhelelene nokuphila. Ukufa sesingakubiza ngesihlobo sethu ngoba kona noma singakuvukelanga. Yazi uma ngikhunjuza ukuthi ngihlala eNingizimu Afrika ezweni labaholi bokukhwabanisa ngihlala inkolo emadolweni. Ngiyathemba ngekhono lami ikhona engiphi inyama yenyoka. Phela ihlatshwa umvusi, ihlatshwa abaphambili. Imbilaphi isuswa isilonda, uMvelinqangi yehlisa isambulo impilo yamanje isizokuqonda. Mpilo sitshengise indlela esihamba ngezamawuba ngoba sesina ngathi singena engomeni umaqondo ngabe sithi. Kungenzeka nathi sesifana nempahla yasesitolo sesiphelelwa yisikhathi. Buyisa ubutelezi ngokomfanekiso wakho, senze siphinde sibe bakho kwendlovu ezibusuku. Isiqhwaga sizohlula zonke ezinye emasiko. Asikhiphi isilo njengomakoti ongena emzini. Mpilo uba umfundisi wami ungashumayeli engadlile. Kepha ungashumayeli ebusuku kuphela, ngiyayidinga imvuselelo yasemzini. Ngicela ukuyivala incwadi abantu abahlanu abaphethe isibhamu esisodwa, basifake esisibini esiluhlaza badubule okhangenqula umhlophe. Bathe busisa umhlaba ngamagama. Ngabe sengiyalifihla ubizo lami. Ngumthu umfana omkhulu. Yeah.